Kwinto ozokhuluma nawe kwi-channel kama upastor ningi sicela usubscribe, sicela like le video, sicela ube umlandeli we-channel. Uma ukuthi unawo amandla ukuthi unganikela financially ustable, ungakwazi ukunikela, unawo amandla nyana ukuthi unikele, siyacela ukuthi usupport i-channel ukuthi ufake okuncane, ngabe u10 rand noma ngaba ukuthi ufinyele ukuthi ufake imalini, ikhona account kungasiza kakhulu umnikelo wakho, ungayenza i-difference kwi-channel nakithina nje. So siyacela ukuthi wenze njalo ukuthi unikele ngonganikela ngako. Siyacela futhi uma ukuthi kukhona lawazi ukuthi kuyaqhashwa khona kunomsebenzi okhona, either domestic work or umsebenzi professional. I do have abazalwane nabanye abantu abalokhu behlezi befuna umsebenzi. So uma ukuthi khona umsebenzi owaziyo, inamba yami ikhona, ungangithinta futhi nakhona ukuthi yazi kunomsebenzi othile endaweni, so sikwazi ukuthi sifake labantu labo asuke befuna umsebenzi. Ngenza kwethu kungabi nomuntu ongahlala ekhaya kanti ukhona wena umsebenzi ungamnikeza, mhlawumbe akwashela korobhela kayinele, noma unawo umsebenzi angahamba asebenze eshop mhlawumbe or wazi la kuqhashwa khona. Sibheka namhlanje iphupho lomnyovu kafushane. Umnyovu ufana nenyosi kodwa uhluke kancane wona ngoba ukuhlaba kwawo ku-west than lokwenyosi. Futhi umnyovu ikhekhe lakhona liba lincane, alidliwa futhi ikhekhe lakhona. Umnyovu bangawubiza nge-hornet, ngiyalikhohlela igama lawo le-English. Hornet elinye elijwayelekile lakhona, kodwa likhona futhi lisenkhohlo uthini lesingisi. Kodwa asikhulume ukuthi umophupha umnyovu uphawu oluvame ukuxwayisa la ukuthi kumele uqaphele indumalo sokuzobhekana nayo, uqaphele inkinga, uqaphela intukuthelo noma ulaka, noma suke kunabantu abangalungile futhi abanobungozi abangahle bakwenze kabi. Yabona noma bezama ukulimaza noma bekuzisa ubuhlungu empilweni. Number 2, umophupha umnyovu uphawu olubi kakhulu uma ukugijimisa noma ukuhlasela noma ukutinyela, ngoba lokhu sekusho ukuthi kumele mhlawumbe ulindele ubhekana nentukuthelo nempindiselo ethile mhlawumbe, noma nje ingozi noma insongo ezithile ezingaseke mhlawumbe zivele kungekudala. Number 3, umophupha umnyovu singathi thina uphawu oluhle uma iqosha abanye abantu, ikakhulukazi abayizitha zakho, ngoba lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu uzokulwela aphinde akunqobele abantu abamelene nawe. Exodus 23 verse 28 ithi-ke, I will send hornets ahead of you so that they will drive out the Hivites, the Canaanites and the Hittites before you. Shuthi la uNkulunkulu uzobaqhelisa abantu endleleni yakhe abangalungile. Number 4, umophupha umnyovu uphawu ukuthi oluhluma iqosha abanye abantu abamelene nawe. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu uzokulwela ahlakaza aphinde mhlawumbe bakunqobele izitha zakho. Ngokuthi Romans 7 verse 20 uthi, moreover the Lord your God will send a hornet against them until those who are left and hide themselves from you perish. Shuthi akekho umuntu oyokwazi ukuthi emelane nawe egcine ephila, because uNkulunkulu uyosenda ulaka la, uyosenda intukuthelo yakhe labo, yabona, ibahlakazi iqede ngabo. Number 5, siyaphetha masithina umophupha umnyovu uphawu oluhluma iqosha abanye abantu, ukusho ukuthi mhlawumbe abantu abangalungile bazodeda futhi bazosiphumela empilweni yakho mhlawumbe ngaphandle ukuthi ubaxoshe wena ngenxa yokuthi mhlawumbe uNkulunkulu ungakuwe, yabona. Joshua 24 verse 12 ithi-ke, then I sent the hornet before you and it drove out the 2 kings of the Amorites from before you, but not by your word or your bow. Yabona, shuthi nje bayivele bayihle, uyobona nje ukuhliphuka abangani bephuma ngani ababe empilweni yakho, besuka abantu ababe empilweni, ukuthi uNkulunkulu useqalile kuyasebenza. Siyabonga ke labe sikhuluma ngophupha nje umnyovu. Ngakhohlaka ukuthi usubscribe, ulike le video le, bese ulike ama video amanye, nanokuthi nikela ngani yakwethu. Akukujabulisa ukuthi you are making a difference empilweni zabanye abantu, you are making difference somewhere. Uma unikela kwi-channel unganikela nakwabanye futhi abantu. It's a good thing that you can do as umuntu uma ukuthi unawo lawo mandla lawo. Manguthi futhi wazi la kuqhashwa khona, it's either wena uyaqhasha, ufuna umuntu domestic worker, ufuna umuntu ongasenza eshop yakho, ufuna umuntu ongasenza company yakho, or wazi umuntu ofuna abantu, please ngicela ungithinte kwinombolo. Sinabantu abadinga umsebenzi ngaphandle esingadinga ukuthi sibaxhumanise namhlanje bakwazi ukuthola lo msebenzi loyo. May God bless you.